Sinibingelele sinamukele babukeli nabalandeli bensika yesizwe TV1. Namhlanje ke sekuyiso futhi leso sikhathi siphumile sihambile sisendaweni noma ke sila kuhlala khona udokotela esike sambona kwi-channel sixoxa naye sikhuluma nje ngezinto ezithize abantu ke ba-comment abantu futhi bakhuluma sikhuluma ngodoctor uMaduma ezweni noma ngithi umkhulu Maduma ezweni dokotela sikubingelele sikwamukele ohlelweni. Ngibonge Mr King, ngibonge cha. Kusawuyena ke lo mkhulu Maduma ezweni sibingelele bonke abantu abasibukele noma kulesikhathi depend ukuthi umuntu uzosibuka nini. Sibingelele nje kakhulu. Amen. Mkhulu namhlanje usicelile ukuthi ke sizoxoxa noma ke sizohlala phansi sike sikhulume ngendaba noma ke ngento othi uzwi ngathi abantu noma ulwazi uyafisa ukuthi ulukhiphele abantu emakhaya. Sizokhuluma ngemoya. Mesizokhuluma ngemoya mkhulu ngifisa ukwazi noma ke umbukele ekhaya ngine-show uzofisa ukwazi ukuthi iyini imoya, ihlukene kangaka imoya, ibaleke kanjani imoya nanokuthi ke ubona ngani monemoya ethize nethize. Kodwa kuze siqale kahle nje mkhulu, sacela nje usazise ukuthi iyini noma yini imoya. Mesikhuluma nje ngemoya, sikhuluma ngani? Thokoza Mr King. Imoya kahle isimo ngoba njengoba sabantu siphila nje siphila kabili, siphila enyameni, siphile nakamoya. Umoya ke isimo esisuke siphatha umuntu ngokomoya, i-spiritual being somuntu. Kunemoya ke ehlukahlukene eyayibamba abantu. So umoya esinye ilevel noma ngithi isigaba esingabonakala esiphatha umuntu ngokomoya. Amen. So ikona leyo spirit spiritual umoya lo. Yes, umoya ngithi phela uma umuntu uhlukane kabili Mr King. Uyinyama njengoba uyinyama bese uba umoya, uba ispirit, uba isoul. Uyabona njengoba ke umuntu nawe ufuna ukwazi ukuthi kunemimoya ke ngaphandle ekuyiyona eyangemelele elizwe noma ngithi ekuyiyona esiphila ngaphansi kwayo. Yes. Mkhulu mesingathi ke siyangena kuyo imoya le. Imephi ke imoya esikhuluma ngayo mesikhuluma ngemoya? Mongathiwa umkhulu uyanaba kancane noma uyasibalela nje imoya ekhona. Ngiyazi sizongena mhlambe kwemibili noma kowodwa mhlambe siqhathanise lapha nalapha. Kodwa nje imiphi nje imoya ekhona mekuthiwa sikhuluma ngemoya? Imoya ke we Mr King ihlukahlukene kaningi kahle izigaba eziningi kakhulu ngoba nathi njengoba sabantu nje imvelaphi zethu bayifana. Ngakho ke umoya ihlukahlukene kaningi. Kukhona umndiki, kukhona umndawo, bese kuba khona umlozi, kube khona umnono, kube khona umnguni, kube khona ibutho, kube khona amajaji, bese kuba khona ithunywa, kube khona nabengoma. Thokoza mkhulu. So iyona ke imoya leyo ekhona engena noma etholakala kumuntu ngoba khona ngithi othe iyakwazi ukungena kumuntu kunothe uyakwazi ukuthi ufakwe yona. Yes, angithi ke manje ke Mr King la emhlabeni kukanje kunemoya yemvelo bese kuba khona imoya yokwakhiwa. Imoya ekuyiyona engena kumuntu ile moya yemvelo bese kuthi imoya efakwa kumuntu ile moya yokwakhiwa. Kanjani na kunomoya nje owakhiwayo othi awufane nowemvelo kodwa awufani obizwa ngabalozi. Abalozi angithi ke kukhona umlozi bese kuba khona abalozi. Umlozi umoya wemvelo oqhamuka entabeni noma oqhamuka emanzini bese kuthi abalozi umoya ovuswayo ngesimo sokuthi umuntu usuke efuna ukuhlola kakhulu bese lo moya uyafakwa ithindo ubekwe esigubhini noma ubekwapi kodwa ke umoya wona othi awuvuswa. Manje lo moya awufani nomlozi simathe zona ucishe ufane. So imoya engena abantu imoya ekuyiyona yemvelo yakhiwa uNkulunkulu noma yakhiwa izimo noma izimpi esadlula kuzo ngoba umoya kahle wakheka ngabo nje ake sisho kanje. Ukushona nje komuntu noma ukuhamba komuntu emhlabeni kwakheka umoya lapha. Uyabona? Kwe isenzo futhi somuntu esingalungile emhlabeni kuphinde kwakheka umoya nalapho ke ngoba kuphinde futhi kube khona imoya ke besiyakhiwa zinyanga ke. Amen. Kodwa kumoya bengifisa ukuthi kube uwona sigxila kakhulu. Okuwona futhi umoya engibonile ukuthi abantu abaningi Mr King badukile ngoba nibedukiswa i-social media.
bethu ngoba ingcazelo abayitholayo ngalomoya akuzona. Akuzona. Yes, lo moya ekuthiwani umndawe, umoya wezalukazi kwayishola abaningi. Umndawe emkhulu. Masikhuluma ngomndawo omkhulu sikhuluma ngomoya. Noma umuntu othi ufuna ucela ukwazi ukuthi yini umndawo. Asingene nje kuwona ke nje usinikeze nje lapha nalapha ukuthi umoya lo okanjani osebenza kanjani. Khehla lami siqale nje la. Umuntu wesimame, lento iqala kumuntu wesimame makuthiwa uyaphuma uyogana, uyabona? Uma uyogana lo muntu wesimame uyake akhishwe esibongweni sakhe ebese efakwa esibongweni sala ayoganela khona noma ngithi la ayocacela khona. Lo muntu ke Mr King uma eshona noma ngithi endela emathongeni akanayo indawo omkhulu yokuthi angahlala khona ngoba akakwazi ukuhlala kubo ngoba kuba usekhishwe ngenyongo. Akakwazi futhi ukuthi akhuphuke aye emsamo ngoba umuntu wesimama akahlala emsamo kodwa ahlala amakhehla. Manje ke lo moya lona uthi mawusu ufile noma usungale ya ubungabe saba nandawo yokuhlala. Lo moya kubuhambe bese uyohlala emanzini. Ngikhuluma ngani lapho? Ngikhuluma ngezalukazi ezishadile ezicacile. Uyabona? Zithi mazifa ngokuthi manje akasakwazi umoya wakhe awusakwazi ukuthi ubuyele kubo ngoba kubo wathelwa ngenyongo wakhishwa nangebhokisi. Akakwazi futhi ukuthi la ekhaya njengomakoti ahambe ayohlala namakhehla la ekhaya ngoba nawe Mr King mawazi kahle ngisho nje usaphila ubaba wala ekhaya mesaphila akakwazi ukuthi edaningi engahlala nomakoti. Cha. Umakoti uyayehlalele ngane noma eyodla uyahamba eyokamerweni ngobani kanjalo ke noma sekufiwe ngoba phela okwenzeka lana sinangani futhi kuphinde kuyenzeka ngisho sefile kumoya wakhe awukwazi ukuthi ungahamba uyohlala la ekhaya namakhehla. So manje lo moya ke usuku usuzulazula kungabi nandawo bese uthola indawo emanzini. Bese kufika ke lo moya sekuthiwani umndawe ngobani awunandawo kubo awunandawo futhi la ushadele khona ngesimo salamakhehla lawa bese kuba kwakheka kanjalo into ekuthiwa umndawo umoya wesalukazi. Into efike ngiphathe kabi ke Mr King kunento engiyaye ngizwe kuthiwa umndawe yidlozi la ngaphandle. Abantu babala baze beyobala le ngako Mozambique babale amandawo ngoba kunabantu ababizwa ngamandawe okuyisizwe leso. Bese bethi abantu umuntu loyo kahle kahle obelonga lapho ke bese icaca lento inconfuse. Yes umndawo kusuke ngawona idlozi lasekhaya ngani na lo muntu phela ngithi ufuna ngicabanga ukuthi njengoba la ekhaya nje wafika ezogana. Uyabona vele lo muntu mayisefile vele uzovela njengomuntu wangaphandle ngoba negcineni kosuku phela kuyena owala ekhaya. Yes uthole ngonyongo wahlanganiswa kodwa akuyena owala ekhaya. Thokoza manje kumndawo ke wakheka kanjalo bese kuthi kumndawo ke khehla lami umoya onamandla ngalendlela exaka ukwenza ukuthi ke abantu baye misinterpret lento bathi umndawo uyabulala umndawo wenza cha umndawo awubulali umndawo ukuthi i-punishment yakhona iyayithi ayibe inkudlwanyana kunani iyasinda uma ngoba umndawo kahle kahle umoya obekezelayo. Kodwa sorry mkhulu khululimi uthi mkhulu ukhona la owona khona uwona uma wenzeni umndawo ukuze ugcine ube ingozi kuwe. Asibuye kancane nje singene lapho utheni uwona mase ukwenze njani noma engcazelweni yakho uma uqhubeka ngathi ungasikhanyisela kuleyo ndawo. Angithi ke khehla lami uma uphethwe umndawo noma wange noma umoya womndawo kunamaphupho khehla oyawaphuphe okufanele wanaka. Manje wena the more lento ungayinaki the more na ukubekezelela uyacasuka. Uyabona lapho kona sekufana nomuntu usufana nomuntu onayo ngani na ngoba awubanaki laba bantu abakuphethe ngoba njengoba bengisalana nje kutheni umndawo umoya obekezelayo ngoba nomoya wesalukazi kodwa la ujika khona ujika bese ukhanda into eyinkinga kakhulu. Yes ukuthi akube njalo nje khehla lami unolaka kushuthi kodwa uyabekezela. Angithi phela kuqale kubekezeleni ukuthi nawe Mr King njengoba umuntu uphila nje mawusubekezele kakhulu la ucaswa khona kuyonakala nawo ke umoya impela kanjalo.
Manje lo moya ke Mr King umoya onamandla kakhulu ngoba phela umoya wesalukazi lona umoya onesineke umoya onekhe ngalendlela eqala ukwenza ukuthi nje mawucasuka ubusujiwa yes lo moya ke Mr King akuwona umoya othwaselwayo awuyi ekutheni uyothwasa mhlawumbe uhlale mhlawumbe ukugobela umoya awuthwaseli ufika kanjani umuntu asithi umuntu nje akana ufika kanjani kuyena ukuze kuthi nangomuntu uthwaye usenalo moya okay angithi ke Mr King ufuna ucabanga ukuthi ingane mayizalwa kuyaye kuhlangane amakhehla noma kuhlangane imoya bese yakha umuntu uma umuntu ufuna wazi ukuthi usuke unento ofumbathiswe yona esandleni noma usuke unesiphiwo mawunesiphiwo ke lo moya lona ube ngathini we Mr King ake ngiqale nje ekuqaleni siyibuyisele ekuqaleni lento le yabona umuntu mayizalwa uzalwa embethe noma uzalwa efumbethe ake ngathi uzalwa embethe ngoba ungathi okunye uzalwa efumbethe uma ufumbethe ke kuyaye depend ukuthi wena mawufumbathile ufumbathiswe yini uma kuhlangana lamakhehla ehlangana nawe kushuthi bayabona ukuthi cha thina nangu umuntu esingakwazi ukuthi asigcinele izinto zethu nangu umuntu esizomlethe emhlabeni oyokwazi ukuthi thina njengemoya ethize asikhulumele nomndawo ke kanjalo nawe uma ufika usukufika uvela usukukhethile ukuthi wena oyobakhulumela noma wena oyobenzela izinto noma wena oyobagcinela izinto ngoba njengoba usuku umoya nomoya afuna wazi ukuthi uma ukungena ingoba kusuke kunezinto ezisuke zingagcinekanga kahle ekuqaleni bese kuba ke lowo moya uzukhetha umuntu ke la ekhaya okuyiwona ozomngena ukuze ukwazi ukuthi lezi zinto ezayingagcinekanga eqaleni noma ingagcinekanga kahle zikwazi ukuthi zigcineke through lo muntu lo abamkhethayo yes ungena kanjalo umoya kumuntu uyakhethwa Mr King ukuthi cha wena Nkosi yami la njengoba uphila nje uyophilela thina ukuthi konke sicelayo sikuthole ngawe ungena kanjalo amen ikhona mhlambe ngathi mhlambe isikhathi noma ekutheni abala ekhaya bambona kanjani noma bambona nini umuntu ukuthi unalo yomoya kukhona isikhathi mhlambe uthi ayingishe ingane ngadlala mhlambe ukuthi cha leyangane inomoya okanje noma kunesikhathi abasilindayo noma akukhethi kuvele kwenzeka okwenzakala kunalento ethi Mr King inkosi ayibekwe inkosi iyazalwa kanjalo ke isiphiwo uzalwa naso Mr King imimoya uzalwa nayo yazi ukuthi lento lena isukela ebuncaneni bakho zikhona izinto manje ezenzakalayo umzali azothi mayibuka abuya ngayi understand ukuthi manje lengane ikwenza kanjani ukuthi nokuthi uthola ukuthi lengane yazi ithi mayidlala la ekhaya idlala nezinye ingane isisuka ikhuluma into kodwa manje lento ibuye yenzeke uyabona or lengane lena inakho ukuthi mayicasuka la ekhaya ithi wena yazi ngathi ngenzeka into ethile lento iyenzeka or lengane sinakho ukuthi yazi manje masithi sifihle into la ekhaya asifuni lengane ithole siyibona isiyitholile ngoba yes asikho kahle Mr King isikhathi ongathi uyasilinda lento uzalwa nayo ukuthi depend ukuthi ngoba phela ufuna wazi ukuthi njengoba uzalwa nje nawe kuyenzeka ukuthi uzalwa nje le moya kade yalinda wena uzalwa nje vele thothi wena uzalwa vele lento seyinolaka vele uzothi uzalwa lento thothi seyayikhombisa uyabona so ikhombisa kusukela ebuncaneni bakho ngoba umuntu osuke ezobona kahle yonke lento umzali okuyena ophethe ingane yes umoya ke uzalwa nawo Mr King uzalwa nayo and ayikhethi ukuthi siveza nini no ayikhethi ukuthi siveza nini ngaphandle ke kwama consequences noma ke ngithi ngaphandle ke kwe punishment ukuthi ke ingoba basuke sebekuvezelile wena waze wa understand ukuthi man ikhona into engiphethe kodwa wanganaka sekuqala lapho ukuthola ukuthi seyiza ngolaka kodwa ukuveza ngisho ungakoni iyavela ukuthi ivela kancane wena mawumuntu kuyaye kufuneke bese usukuma uyabheka ukuthi manje ngoba ikhona into eyenzakalayo nawe ungayi-understand ngisho amaphuphe kodwa Mr King uma umuntu onomoya zikhona into eziphuphayo noma uyaphuphe angathi ugunywa inyoka noma iyakusonga uma umuntu ophilayo leyo umuntu ocabangayo uyasho ukuthi manje ngoba kuleli iphupho akulona iphupho elinormal ufuna ukuhamba uyobheka ukuthi kwenzakala yes into kanjalo ke Mr uyobe usufika uthola ke ukuthi ke unanayo imoya
yes unanayo imoya ngoba phela abantu manje bayayithanda kakhulu imoya Nkosi yami noma bengayi-understand kodwa kanti imoya iyahlukumeza Mr King ngawo ukuthi uyazi ukuthi funa wazi ukuthi the more kuguquka isimo the more thina sishiya amasiko noma indlela ebesiphila ngayo nomoya nawo uyashintsha nangendlela ofika ngayo kithi uyashintsha ngoba le more ukushintsha ulwazi kubantu nomoya nayo indlela oyiveza ngawo kubantu uyashintsha yes ukuthi ke usika lishintshi yebo kodwa indlela nawo usuzofika ngayo uyashintsha ngoba nesikhathi sesishintshile amen so mkhulu uthi kunamaphupho umuntu awaphuphayo amvezelayo ukuthi unemoya engifuna ukuya khona ngifuna ukuthi sivezele umuntu noma sithi ukubhekise umuntu mhlambe othi unezinsolo zokuthi unemoya lo sikhuluma ngawo noma uthi ngake ngatshelwa kwathiwa nginomoya othize impawu zomuntu asithi usekhulile lento izibekile isikhathi eside engayinaki noma kungekho umuntu oseduze ozomkhombisa noma ozomtshela ukuthi unomoya othize bese ngimdala ngimngaka njengokuphupha nani imaphi amaphupho efanele ngibone ngawo noma kumele ngisole cause angithi fanele siqale sisole mase siyobheka ukuze sikwazi ukuthola ukuthi ngempela sinomoya othize imaphi amaphupho noma iziphi izinto engathi mengizenze noma mekwenzeka kumina ngisole ukuthi cha nginomoya okay ake siqale nje la kuyinkomba ekuyizona izikhombayo ukuthi manje wena unomoya uyabona nje umuntu ophethwe umndawo oqala nje isikhathi esiningi isisakhe sigcwala umoya uyaqunjela umuntu ongathi angasuza sonke isikhathi umuntu futhi ongathi angabhodla ngoba lento ibila kuyena njengegwebu la esifuba beqala isuke libile ebese yabhodla noma kusuka into engathi manje uyaqunjelwa la isisu bese yasuza bese kuba ukuthi futhi umuntu womndawo unolaka kakhulu isikhathi esiningi unolaka ngalendlela exaka ukwenza ubona ukuthi yazi lo muntu akathanda ukuhlala nabantu yena nje uthanda ukuhlala yedwa lo muntu ngathi umuntu osirious isikhathi esiningi abantu bamndawo banjalo ebese kuba ukuthi ke amaphupho owaphuphayo Mr King kunaleli bhayibheli ekuthiwa injeti leli bhayibheli lithande njani konje Nkosi yami anganoma uyalazi Mr King naleli liubende nokumhlophe yes lona ke ibhayi lomndawo lelo bhayi uyawuliphuphe noma kwesinye isikhathi uphuphe ngazathi usemfuleni uyabona angazathi wena usongwa inyoka noma manje lenyoka iyakhuluma nawe noma kodwa isikhathi esiningi amaphupho akho aba nomfula phakathi lamaphupho akho futhi aba nenyoka phakathi hayi inyoka lezi inyoka ezincane inyoka le inkulu impela yes yamanzi ngoba phela ubuye sikhumbule ukuthi labantu abantu baphansi le emanzini kodwa ke Mr King ikanjena ke lento umndawe ngizwe kakhulu kuthiwa kufanele uhambe uyothwasa uyohlala kaGobela umndawo Mr King besicathi benibele eqenti awuthwasi ngoba lento isuke ifuna igobongo thizeni ozolibhodlisa ngayo isuke ifuna ukuthi uyimisela amagobongo kini hayi kaGobela uyabo usuphatha lezo zinto lezo okuthiwa zithenge uthenge naleli bhayi leli engisho ubulisho yes leli elithiwa elenjeti ukuthi manje mangithi elenjeti omunye umuntu akachathi ibhayi elithi alibe ubende ubomvu kodwa lokhu okudibo qinile yes bese kuba libe mhlophe futhi libhayi ke lenjeti lelo uyathenga lelo bhayi bese uthenga ke neqhude bese ke umiselwa amagobongo egcekeni bese ke ufaka naye lento efakwayo la isiduni lesenkukhu amen awuthwasi awuthwasi ngoba phela mawusuthwasa usukwenza ngokurong lokho lana ngithi phela abantu basemanzini laba makuthiwa uyalokhuza wena uzothwasa kanjani uyabona kunaloko nje udla amagobongo amen baningi mkhulu abantu lapha ngaphandle noma ke umbukeli ababukeli ababukayo lo mbukiso njengamanje abathi nabo
into ekanje bake bazizwe mhlambe kuthiwa cha wena fanele uyothwasa kanje umuntu othi yena ke ngile ukuyothwasa noma ngaya kugobela ngahlaliswa ngenziwa izinto zaphambana inkomishi ngabuya ngazohlala ekhaya ngihlele ekhaya namabhaya amalenga akwenzeki lutho angenzi lutho mekuthiwa lo muntu unalomoya womndawo yini afanele yenzeke njengamanje esihambe zonke into esihambile kwahluleka kwaxa siyabheda kusho ukuthi bekugeja noma bengingekhona ngoba menzi sakhona nje bakuthiwa akiwa entrasweni mawuna lo moya yipi ke into afanele iqaleke manje yenze sibuyele kuthini wenza yona igobongo angithi phela kulapho nje Mr King alwa nje phansi angithi umuntu uza udokotela njengamanje ethi unalenkinga uzomqalisa lapha angithi Mr King phela ufuna sibe sikhumbula ukuthi abantu abathwasa kahle izangoma umoya womndawo njengoba kuthiwa awuthwasela ingoba uma unawo akukhomba ukuthi uyisangoma kodwa lokho umoya kahle ophatha kakhulu labantu abazinyanga hayi izangoma so umuntu mayethi yena mina ngihambile ngayothwasa ngadla amagobongo lawe ngisuke ngiwadla khona lapha ngoba phela kwaona lawo magobongo njengoba uwadla nje uthwasa sukungenayo isho noma kusayilona igobongo lomndawo lelo dlawo manje uma ufika into ekufuna siyenze ufuna siqalise phansi sikudlise wona lamagobongo kodwa futhi awuhlali kubo kagobela uhlala kimi siyeza kini siyokumisela lamagobongo lawo okuyiwona ofuna uwadla bese lento iyafika kuwe ngephupho ngoba umndawo kahle mawuxhumana nawe njengoba bengishilo eqaleni awukhulumi la emadlebeni noma awukhulumi kakhulu ngemicabango yomuntu kodwa ukhuluma kakhulu ngephunga amaphupho so uma udlile leligobongo udle kuyilona kahle funa ufike manje umndawo kuwena ufike ukukhombisa izinto eziningi bese ubonga mawubonga bese ucela futhi mawukuthi uyacela bese ukunika lokho ukunika kona ngoba phela abantu bomndawo abantu abacebe kakhulu Mr King noma abantu engafanele ngabe bayaswela uma kuukuthi lama benzelwe kahle izinto zabo so siyayisiqale phansi ke sikudlise wona lamagobongo lawa ngoba phela sisuke singathini ukuthi amagobongo wadlile wona ayiwona yisi imithetho okuyilandela iyona yini so konke lokho usukwenza kusuke kuyizeleze Mr King ya ukuthi uhamba iprocess ethayifana kusho ukuthi uhamba iprocess efana yisi kusafuna uyihambe leyo process wena usuke usayidlalela nje uma ukuthi uhambe uyothwasa kagobela hayi mkhulu ngiyazi sikhijackile sakhijacka nje ubhizi uMatasa sathi sicela nje usiphi isikhashanyana sithi ukuxoxa ngale ndaba mkhulu kunohlelo la osuzolenza esizolenza la kuyona channel ezokwenza ukuthi udokotela ekwazi ukuxhumana nombukeli uhlelo la live lapho sizoba bukhoma sikwazi ukuthi sithatha ama calls abantu bekwazi ukuthi bebuza abakubuzayo futhi uma efuna ukuhlolela noma ecela ukuhlolelwa sikwazi ukumhlolela bukhoma lolo hlelo sizoliqala kungekude so into enjengale ingxoxo njengale ngineshow umbukeli ekhaya uyafisa ukuthi mekushaya isikhathi ukuthi ebukele video efisa ngathi kwangathi ngavele ngimthinta udokotela ngibuze lokho so lelo hlelo luzosiza lento ene kanjalo ukuthi ekwazi ukukhuluma nje same time umuntu wali sisasebenza kodwa siye sithi khona umuntu emthintayo le ndaba ohleli phansi njengamanje udokotela mefisa ukubuza umuntu uzomthinta kayiphi indlela mkhulu Mr King mani ngixolise ke nala ngicacise futhi kunenombolo ebengitholakala kuyona la Mr King engasatholakala kuyona ngezima ke ezithile engizofisa ukuthi ngingazibeki phela kuyona yonke into esuyikhuluma njengoba injalo kodwa ke okwamanje ngiya WhatsApp nje kuphela utholakala nje ku WhatsApp ngitholakala ku WhatsApp usungangifonela ke kuwona uWhatsApp kodwa nje kwamanje angatholakala isimo esithile nje esenzekile nje kungedala ezinambeni obuyisebenzisa so lebe sibiza kule ya video asisayisebenzisi leyo nombolo no asisayisebenzisi Mr King ngoba manje sesiyisebenzisayo yenye ethi 071 514 6650 siphinde mkhulu 071 514 6650 inombolo le iWhatsApp kuphela iya WhatsApp kuphela ila esikwazi ukuthi sitholeke umkhulu khona ukuthi kukhona ofisa ukukubuza noma ofisa into idingayo because umkhulu nje obesho ukuthi
uyakwazi ukuyilungisa le ndaba. Amagobongo nje into ezincane lezo uyakwazi ukuthi ekubonele futhi ukuthi unomndawo noma unamuphi umoya kuze ugcine ungadlanga igobongo elirong njengoba kuchaza mkhulu. Iqala lapho phela indaba ekuhloleni ikhehla lapho Ukuthi ukwazi ukuthi uthole ukuthi umuntu uhamba ngendlela noma nizomnika into eyiyona yona. Thokoza. Kunokunye ke Mr King yazi ngithi ngifuna ukuqaphelisa lana kakhulu. Azi abantu abayiyeke lento leyo yokuthanda ukuhamba izangoma eziningi noma ukuthanda ukuthi njalo uma ubona umuntu angathi manje lo muntu userious angathi manje lo muntu uyinyanga bese ufuna ukuyakena. Ngani njengoba besishilo nje eqaleni ukuthi kuyahlupha lana Mr King ngoba kunemoya eyimvelo. Kuphinde kube nemoya eyakhiwayo. Manje ngelinye ilanga yokube nenkinga uthi uyahamba manje kanti sewuhamba umuntu onemoya yakhiwayo. Le moya yakhiwayo iyahlupha Mr King ngani na ngoba mangifika mina kuwe njengenyanga noma njengesangoma uthola ukuthi manje mina nginale moya yakhiwayo. Ibe manje le moya seyibona into eyinhlanhla kimi uthola ukuthi bese ngizothi kuphuma nje bese yamtshela lo muntu unenhlanhla eningi. Yabona bese kodwa inhlanhla yakhe singayisebenzisa lapho 1 no 2 no 3 ngoba vele wona umoya ophila ngokuncela inhlanhla phela umoya wakhiwayo uphila ngokuncela inhlanhla zabantu uphila ngokuncela amagazi abantu ngisho njalo ukuze phakama umnikazi waphakamela so abantu bayigade ebantwini yes abayigade lento yokuthi abantu bahambe kakhulu uma bambe behlola bahambe bothwasa ukuthi hayi cha manje lo uyangichaza lona unje ubona izinto umuntu anazo bese uyafisa ngoba uyoba nebhadi so mina ngiyangithanda ukuthi manje umuntu ofika kimi angafike ezongitshela ukuthi sengihamba abantu abaningi ngoba ayichazi kahle lo nto Mr King ayichazi ngoba manje wena ngamanye amazwi uchoza ukuthi mina sekumele ngisolve inkinga eziningi ohamba uyivuka kulabo abantu wathi uyiqoqa ngithi uyabona angazathi uma umuntu ngathi ukustika kumuntu oyedwa nanokuthi uma uye enyangeni Mr King noma uyesangomeni ngicela phela kulabo bantu abakuphethe noma kule moya ekuphethe ukuthi lo muntu engiyakuyena kube uyena manje uyabona ucela ukuthi bakubonise ukuthi ngabe uyena nulinde noma nje 7 days ukhanyisa amakhandlela bese uthandaza ukuthi hayi manje ngizwile lana ngenyanga ukuthi umkhulu umadumezweni ngiyeza ukuthi hayi manje lenyanga yazenza izinto bomkhulu cha bengifisa ngoba nami ngiyabona izinto zami ukuthi ayihambi kahle ngifisa ukwazi ukuthi nina bomkhulu nibona kuyinto elungileni ukuthi ngihambe ngikuyena noma namakhehla manibuka uyena nomuntu ongangisiza kule nkinga yami so abantu abangavele basuke nje bathi mabebona umuntu bese beyatheleka beyobuyena ngoba okokuqala ungazi ngibethwe yini awungazi noma ngiqola ungazi noma kwenzakalayo mkhulu kuyisixwayiso nje lokho Mr King Nkosi yami ngithi nama ngesixwayiso ngoba sekuningi like kuyenzeka ezweni kuyenzeka akuyenzeka ziyahephena mkhulu kakhulu. Hayi mkhulu silibonge nje ithuba osinike lona ukuthi sikwazi ukuthi sifike nathi sizothi ukuthola nalo ulwazi siphinde sidlulisele nasebantwini. Amen. Njengoba na usushilo mkhulu ukuthi ke inombolo yakho iyo lela escreenini oyisebenzisayo kodwa iya WhatsApp kuphela. Amen kunjalo nje khehla la. Yona ke esetshenziswa ke udokotela noma umkhulu umadumezweni. Mase ukuthi mkhulu inombolo noma inamba engiyenzele noma inkampani eyenzele nje ukuthi umuntu ongathola udokotela efonini ekwazi ukuxhumana nenkampani uqobolayo noma umuntu ongakwazi noma umuntu ofisa ukuhlolelwa bukhoma mase live kunenombolo yase studio. Inombolo yase studio njengoba ngishilo ukuthi sizoyiphusha kakhulu ngoba sizosebenzisa yona nesikhuluma ngokufonela ekutheni sicela ukuhlolela noma sicela ukuchaza lamaphupho noma sicela ukwenzelwa into ethize nethize noma if kukhona udokotela ongamtholi ukwazi ukuthi uxhumeke iTV ikwazi ukuthi ixhumanise naye. Inombolo ilula kakhulu ithi 062 012 1225 ngiyiphinde 062 012 1225 inombolo leyo ke yase studio sensika yesizwe TV sizohlala nje phansi nodokotela ukwazi umbuza imibuzo wena ungene bukhoma niphendulane ekuhlolele ekutshele itopic enjengale iyadinga ukuthi uma ubona noma uzwe ukuthi ngathi khona la ungathi uyathinta yakhona usheshe uyikhuluma indaba so umbukeli engalilahli ithuba mebona ukuthi noma ezwe ngathi khona into esho udokotela emthintayo WhatsApp umkhulu noma ifonele inombolo yase studio simxhumanise nomkhulu sibonga ithuba sesingacela nje usinike amazwi okugcina ukuze sikwazi ukudedela uyosebenza nabantu eminyango yolapha mkhulu.
Thokoza. Sibonge kakhulu ke kumlandeli wensika yesizwe TV1. Sithemba futhi ukuthi inkosi yami uzosubscribe aphinda ishare futhi le video le kakhulukazi ukuze kukwazi ukuthi inkosi yami kufinyelele nalabo nkosi yami abalidinga ngempela usizo Mr King. Sibonge nje kakhulu inkosi yami. Sithembe futhi ukuthi abantu inkosi yami bazolala kahle ngoba phela kusasa umsombuluko abantu bayavuka baye emsebenzini. Siyabonga kakhulu ke Mr King. Thokoza. Amen.